ngagcina nje kwi-event Okay. phela. Bese sikhuluma nje efonini nakhona futhi ngimtshela ukuthi hawu wena unentombi and mase ngibuye sancane ingqondo ngisengakubona ekupostile ngaze ngambuza mina ukuthi hawu wathi nje wena usingile manje lo mpostile wathi hayi usisi wami ngiyaxakeka manje masizofika sezithi wena usuwumuntu wakhe. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So-ke ngivakashele uguest namhlanje ngesimanga sokuthi ake khona la ingekho right khona kahle hle kwi-relationship yakhe nophesini wakhe, khona into ayibambile noma khona into ayizwile, noma khona into ayibonile, kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi why ehleli nathi la ekhaya namhlanje. So-ke asike sibuke ukuthi ingabe kwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo kunjani? Ngiyaphila wena? Siyaphila. Uma bani? NguMamDletshe. Umdletshe, umsindazo. Yebo. Uye model? Cha. Why ungamodel nomzimba ongumodel? Awukwazi, awuthandi? Cha, nathi angikuthandi namahloni kumuntu onamahloni nje. Awusumuntu Awumehla abantu. Oh, okay. So kukuphi emakhaya? Emakhaya kusempangeni. Ukhulele khona? Yebo. Kuphi empangeni? KwesaMthetho eMbabe. Oh, okay. So njengoba ula eThekwini usuka empangeni vele noma ikhona enye into ekulethile nje la eThekwini? Yebo ikhona enye into. Okay, umsebenzi, isikole? Isikole. Okay. So ngicela ungiqala ke la khona uhlangana khona nophesini wakho, bekumuphi unyaka? Nihlanganele kuphi? Nihlangana kanjani? Sahlangana kwaku-2023. Sahlangana eTown, sabonana eTown, wangibona wangithanda. Okay, naxoxa-ke. Saxoxa-ke. Okay. So yaqala ke relationship. Ubekuphethe kanjani ke? Bewumuntu o-right nje, bengiphethe kahle ngifuna ukuqamba mama. The time kade nithanda kuhlangana, ubu-single wena ngaleso sikhathi? Wathini yena? Wathi naye umuntu noma wathi u-single? Wathi naye umuntu bekhona, izinto zaba yisekho right. Okay. Ubungakazi wazombona? Bengakaze ngambona. Oh, ubesekwazanisile nabantu bakubo la ezalwa khona? Hayi bonke. Okay. Wena isadini lakho busumazanisile nomndeni wakho? Nami hayi bonke futhi bayazi kodwa osisi kanje. Bayamazi ne? Okay. So mhlampe ke indlela i-relationship yenu bekade ihamba ngakhona, ubona noma ububona ikusasa noma bese kuwumuntu nje mhlambe obusuyiqhubela naye uthando mhlambe senihamba ngelambo noma into eserious? Bekumuntu esiqhubha naye uthando nje. Nje. Not nje. Bengiyibona indlela. Okay. Okay. So ke kwenzekeni ke? Ubambeni noma usoleni noma ubone ini? Why uhleli nami la ekhaya namhlanje? Ngangiphethe ifoni yakhe. Umuntu vele ongenankinga nefoni yakhe yabo. Yes. Shuthi sengiphethe ifoni. Okay. Ngathola izinto engayiqonda efonini. Hawu. Sibasendelana namantombazane benqunu. Okay. Mhlambe ifoni yakhe vele ubuvela uyithinta azi futhi engenankinga naloko noma wayintshontsha? Bengiyithinta azi. Okay. So lento uyithola kuphi? Ku-WhatsApp noma uyithola kwi-gallery noma uyithola mhlambe Instagram noma TikTok noma ezinye inkundla zokuxhumana? Kwaba uWhatsApp. Ngase ngibona nama-phone calls. Ngibone iy'namba engingazazi, iy'namba engaseyiviwe. Iyakuzwisa kanjani leyo nto enhlizweni yakho? Ngaphatheka kabi ngoba umuntu engimthembayo. Ngangayitshela ngenza into kanje. Uyambuza ukuthi yini manje lena? Akaze ngenze ngombuza, ngangifuna yena yabo ayikhulumele yena. Okay. So uyena osendelwayo iy'thombe noma kuyasendelwana naye uyasenda nomunye aphinde abuyise? Kuyasendelwana. Yo. Okay. Mhlampe ke inamba solokho wayibona kade kusendelwana lapho ku-WhatsApp wayithatha noma uke ukwenze njani? Uke wakhuluma naye lo girl noma umfonelile noma uyigcine nje lapho yonke into? Ngagcina lapho nje ngiyibona. Okay. Mayethi ugirl mina ngizimisele ke ngayo umuntu wakho and angiyindawo mina.
Ngicabanga ukuthi kuzokwenzakalani. Futhi phela kuzobe sekunyeka kwami ngoba ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka naye esebona omunye umuntu. Okay. Mawuthi ifoni yakhe ubuvela uyithinta and ubengenankinga nalokho. Ngabe lokho wakubona kwase kunesikhathi kwenzeka mhlawumbe kwa into ezasendelona kudala noma into entsha okwayibona ukuthi akadelete. Kwaba yinto endala. Endala ningakathandani noma nasenithandana but Sasesithandana. okay. Ithi ngivele ngimlande-ke usisi because uvumile ukuthi afike. But akazi ukuthi wena ubhalile kwishow. So ngicela uvele ngimlande uze uzokwazi ukukhulumisana naye umbone. Ngiyacela usilandelene. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi ngala uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathembela ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. Kodwa-ke sike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo, sawubona. Alright? Yebo, ngi-right. Ngiyaphila nami. Why udla inzipho? Oh, No, angisho ukuthi yeka, vele ngiyazi mnandi. i-hobby nje sevele sengiyijwayele. Okay. Uma bani? Kamakhambule. Makhambule? Yebo. Why uqala ucabanga isibongo sakho? Ngicela ukuthi sengijwayele ukubiza lesesini. Oh, Zuthu? Yebo. Oh, okay. Uyamazi usisi ngihlelayo? Hayi cha, ngimazi. Okay. Ma uzwe kuthiwa igama lohlelo bizwe kulona lethi mfunani umuntu wami. Kubuya nemqondo nakho. Uhleliswe nomuntu ongamazi. Kuyangithusa, shuthi kukhona into engizobuza yona. Inkinga ngiyacayeka ukuthi umuntu abaloyo ngoba anginalo ulwazi. Oh, okay. Ngicela nje umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyacabanga ukuthi uzothola lapho ukuthi why ubiziwe. Hayi, inkinga. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Sawubona sisi. Yebo, ngiyathemba uyazi ukuthi usuze ngani la. Nginenkinga la. Kwathola izithombe efonini zomuntu wami. Igama lakhe Mxolisi. Uyathanda ukuhamba izinto zamashow kanti yabo. Ngathola izithombe zakho. Yebo, zakho. Ngiyathemba futhi kwakuwena ngibona efonini futhi. Niyaxoxisana nje ku-WhatsApp. Nginokudideka Mxolisi okhuluma ngaye. Angazi noma ngiyamazi noma sizokhuluma ngomuntu wedwa. Ngicela ungichazele isibongo sakhe ngicathi ngasijabulela. Isibongo sakho akwaZulu. Angimazi umxolisi kodwa umxolisi waZulu angimazi kodwa umxolisi engimaziyo umxolisi engihlangane naye last month kade siphume kulento yama-Gigi Festival wayekhona nje ngambona lapha esiphithipithini. Ngiyacabanga ukuthi uyena ngoba naye wayekile. Manje isizathu sokuthi uzuthi ungibona efonini kwaba yithombe zokuthi ngikwigarali yakhe. Yes. Kuyangixaka-ke lokho ngoba angisiyo umuntu othanda ukusenda iy'thombe especially
when it comes to i-stranger, ngoba nje ngisho nje ukuthi ngamgcina kuma-Tshitshi Festival, sakhuluma lapho nalapho kwangaba yinto nje etheni. Ukuthi nakuma-chat wakhe ku-WhatsApp niyaxoxa sana. Impela siyaxoxa kodwa eyey'thombe okungase kwenzeka ukuthi usengaze wayithola kuma-social media, ngoba kuma-social media ngikhona vele, okungenzeka ukuba wayithola khona ngoba angiyena umuntu nje vele usenda iy'thombe zami. Besacela ungichazele kahle ukuthi uma uthola iy'thombe zami yini ekwenza ukuthi ucele ukubhalela kule show? Yini eyenze nje ukuthi uzibone ukuthi ngiyifunani indoda yakho? Ngoba bengifuna bengisize, ngifuna ukuthola ukuthi lento engiyibonayo efonini eyiqiniso yini. Manje yini le engazi ubuze ufuna bakubonise ukuthi iyiqiniso ngempela efonini? Angikuzwa sisi. Yini le ofuna bakubonise yona ukuthi iyiqiniso yini? Cha, ngifuna ukwazi ukuthi wena naye nenzanani. Hayi, sorry asenzani lutho. Awumazi nje. Ngiyamazi ukumazi ngoba ngambona lapha kwi-event. Sakhuluma futhi nokuthi inamba yami angimnikanga, kumele ukuba wayithola one of my friends owamnika yona. Kodwa mina ayikho nje into ehlanganisayo mayelana nezomjolo. Ngiyakuzwa sisi. Awukazi umsendele iy'thombe zakho? Hayi ngeke ngabe ngiqamba amanga, singangena even efonini yami angikaze nje ngimsendele iy'thombe zami. Hayi bo sisi, kanjani ngoba phela ngakubona mina ngangikubona efonini. Kanti yini le iy'thombe phela ngathi yazi ukuthi iy'thombe azinankinga. Nawe ungaba ney'thombe zami kungabe usho lutho. Ngiyakuzwa-ke kodwa-ke ngicela ungibukele la kusuke lo. Hayi, imina lo lesi ngiyasibona. Kodwa-ke ngeke kube original ngoba akwazi ukuthi ngingasendela isithombe umuntu isithombe esikanje. Original kanjani mhlampe sisi? Awu isithombe uyasibona lesi sithombe ukuthi lesi sithombe lesi akusisi isithombe wathina noma ungasendela nje umuntu ongamazi kahle kahle ukuze umsendele isithombe esikanje. Kuyenzeka. Awukazi umbuze mayelana nami-ke yena aze akuchazele nje kunesithombe esikanje efonini yakhe, awukazi umbuze ukuthi yini emenza abe nesithombe esikanje efonini yakhe. Bengakaze ngize ngisithola isikhathi sokumbuza ngoba uhlezi umuntu obhizi. Hayi. Zijule kakhulu izithombe engiyibonayo and vele awukwazi ukuthi ungasendela umuntu iy'thombe enje umbiza nge-stranger. Uyi-stranger. Pause ifike kanjani efonini yabhuti iy'thombe? Nami ilo nto engixaka lesa sithombe lesiya ngiyasikhumbula lesi sithombe ila singashutha khona before i-event. And nakhona ngathi kuma-Tshitshi Festival sasihamba ama-vest, but mase singena ngaphathi ama-vest athi sawakhumula. Into engixakayo ukuthi mase sikanje siyangixaka kungenzeka ukube mhlampe ukuhambilwa kulezi iy'tolo lezi wayowenza i-Photoshop. Ngoba angikazi nje kwakona leyo ndawo mathi uyayibuka ikwi-public, sengashuthi isithombe esikanje yakwi-public. Hayi ngiyakuzwa sisi. Kodwa-ke uma ukuthi kukhona okuxakayo ungangena la efonini yami uze ubone nje futhi nakhona ukuthi inamba yakhe angiyisevile. Ungangena ngoba vele akukho ngikufihlayo. Ungangena lapho phakathi. Ungene konke nje ukuze ubone ukuthi iqiniso uzolithola ngakini. Mhlampe uke wayithinta yena ifoni yakho okungenzeka ukuthi wayisendela yena. Ngeke kube ukuthi usekwayithinta ifoni yami singaze sihlangane. Yena vele ube nakho vele athi hayi mina ngicela ukukubona. Ningaze nihlangane nini bawu-2. Hayi ngagcina nje kwi-event. Okay. Bese sikhuluma nje efonini nakhona futhi ngimtshela ukuthi hawu wena unentombi, and mase ngibuye sancane ingqondo ngisengakubona ekupostile ngaze ngambuza mina ukuthi hawu wathi nje wena usingile manje lo mpostile wathi hayi usisi wami. Ngiyaxakeka manje masizofika sezithi wena usuwumuntu wakhe. Wathi usisi wakhe? Wathi usisi wakhe ngamtshela mina nawe wazi wamuhle usisi wakho kodwa ngoba umdala nje kimina yini le efunayo. Hayi ngiyakuzwa sisi nalento futhi engiyibona efonini iyona ukuthi yena shuthi ube-delete. Hayi kumele ube-delete. So siphetha ngokuthini, kwenzakalani? Awuthandani naye? Cha ngithandana naye. Into engayicela nje yona sisi wami ukuthi besacala manje ungikhuzele yena. Because ngeke vele kufike kahle. Mina vele currently nginaye umuntu engibonana naye kwamanje. Esebona nje ukuthi sengibiza kuma-shows obuka umphakathi for lezi zinto ezikanje ngeke vele kube kufike kahle kuyena.
So bengizoqala nje bandla ngikhuzela umuntu wakho ngoba nobabili nibadala, mina ngiyingane Nkosi yami. And ngiphuma ekhaya elizothile elinenhlonipho. Ngisacala nje ngikhuzele yena and ngizomblock. Ngangamblock ngobani? Ngoba ngibona ukuthi kuzobe ezobuya. Ngafika amblock oqala wafona. Wathi angim-unblocke ngingasangihluphi. Manje njengoba isizwe yafika lesi sigaba ngizocala manje ukuthi ucela ngikhuzele yena. Ngoba mina naye into esiyenzayo. And kwakona uma sikhuluma indaba yethombi ngike ngabona vele wangibuza ukuthi nginjani, ngathi ngiyaphila. Wathi ngenzani, ngathi hayi ngilele, wathi hayi ayikho inkinga. Wasenda isithombe. Ila khona ngibuza ukuthi lo ngisendele umuntu emdala kangaka. Ifoni yami iphatha naye, le foni iphatha naye abazali bami. Mathiwa nje bafika sebebona isithombe sikanje, bongatha njengomuntu onjani. Waba ngithuma ukuthi ngihambe ngiyofunda and umhlanga lo ngihambayo ngigadwa yibona abazali bami. Mathiwa nje sebayibona into efonini bothini. No, uyazokala. Ngiyakuthi yaxolisa Nkosi yami ukubizela into ongayazi nongahlangene naye. But ngiyacela nje ningivumele simfonele sizwe side lakhe ukuthi mhlawumbe uma uphika uqinisele ngempela yini awuyazi ngempela leyo nto leyo. Ayi, yeba ayikho inkinga ngafonela. Ngiyacela sinesifonisa. Kanti ubhizi lo muntu angabamba ifoni? Kumele ube busy. Just simzama futhi kokugcina-ke manje. Ngicela ukuwachitha la manzi ngoba lenkukhu ngathi ayikho. But-ke uzizwa kanjani usisi eveza ekuneza nefoni yakhe uzibonele wena ukuthi hayi ngazi ukuthi wabona wrong. And uyaphethe yena uthi ayazi lo muntu. Ngoba akayivumi ilento engiyibonayo mina. Angeke ngimoshele isikhathi sakhe. Futhi-ke nanto eyenzekile ngiyabona ukuthi ibingekho. Ngiyaxolisa sizingimoshela isikhathi sakho usukela usuka khona ubeka into zakho uzele into engekho. Mina ngizohamba ngendlini ngifike ngikhulume naye lo muntu lo sibonisane ukuthi senza kanjani. Ngiyaxolisa kakhulu ngimoshela isikhathi sakho sisi. Hayi ayikho inkinga ngabe usize mina futhi nalapho. Ngiyabonga ukuthi usinesikhathi sakho ufike. Ayikho inkinga. Ngibuke lapha ekhaya engazuthi kulokhu-ke hayi is not make sure abantu ngathi isitori kahle kahle sihlangana asiphelele. So sikhethe ukuthi sivele siligoqe la uhlelo ngisimanga sokuthi vele asinayo inqubela phambili because usise ukubeka kwacaca wazomneza nefoni yakhe izoba umprove ukuthi lento ayicabangayo ayikho. Ngiyacela usungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.